Manje imbuka kanjani? Chaza ukuthini? Ima indaba wena ungahlala mina-ke sisingitshelo yena ukuthi angiqome bani, angiyeke bani. Akashongo kanjalo uthe akangahlali la enhlala khona because indlu incane imenza akafuna umuzi wakhe. Wena yanqane kuya lapha kuhlala khona indoda yakho. No. Kunani nomuntu waye wangampela? Ishadile. Ishadile. Manje nami ngiyayidinga. Nami nginemizwa. Manje angisutshelwa uSlindo. Ngifuna ukunitshela nje public angenifihleli. Abantu besifazane bayinkinga, yayiba kodwa uzinkinga. Hayi ngoba ngikhuluma amaqiniso nje wodwa. Ngiyakuzwa ngenkinga. Ngofela iqiniso nje phela ukuthi uphathwe ingane. Asikhulume nasilunga kulungu ukuthi wena uyithandela indoda nje. Nengane ngiyayithanda. Kanjani manje? Kodwa engangigibeli la. Igibela kanjani ekhanda ifuna protection from uma waye emaziya emazi ubabwayo akaze ukhulume ngoba babwayo. Ithini ngehappiness yami? Awu. Ithini ngehappiness yami? What about my happiness? Akubingelela ngikwamukele mbukelo weBlack Life TV ohlelweni lethu oluthi izinkinga zomndeni emlangeni uMagasela. Just in case nje uyabo umuntu ongajwayele ukuthi abukele lo mbukiso sihlele endaweni eyodwa niyazi-ke for safety reasons ngihlezi ngichaza lokho ngokukhulu ukuthobeka ngicela ukuthatha ithuba ngibingelele usisi omncane useduze kwami. Sawubona mami unjani? Ngiyaphila mama unjani? Ngiyaphila. Ngicela bandla ubingelele umbukelo weBlack Life uzisho igama lakho nesibongo Sithando. Igama lami nguSlindo Okuhle Khuzwayo. Yes. Na 18. Buckets. Ngihlala noma no stepfather. Yeah, isithini isitori usibhalele Ngibhalele iBlack Life ngoba nginenkinga la uma njengoba esethole umuntu ahlekisana naye musha hlala naye for 3 months and ngihlezi ngimtshela ngithi angithandi ukuthi angithandi indlela ehleli ngayo sonke indlu incane and lo muntu angimazi mina angibazi sebethandana isikhathi esingakanani kodwa futhi angihleli kahle naye angikho comfortable ukuhlala naye ngoba umuntu engingamazi ovele wafika nje sizohlala nathi isikhathi esiningi ngizwe kuthiwa ama stepfathers rape nanani. Okay. So ngikhathazekile nami izingane. Yeah. So yasaba. Yeah. So ufisa sikusize kanjani? Ufisa ukuthi sicela mhlambe bake bathola indawo yabo bazohlala khona bobabili because ngiyasaba ngempela. So bengicela ningisiza. Yo uma kodwa kwamchazela wavele wafika nje noGayi wayithulela. Uma akajwayele ukukhuluma nami into eziningi. Vele uma ukuthi njengoba esefika naye umuntu bafika nje bahlala. Ngayithi mhlambe into esonto noma umuntu usawuphindela kubo cha kunalokho kuyafika ingubo caca ukuthi hayi sehleli ukuhlela. Uyasonta vele ubaba? No akasonteni uhlezi ehleli endlini isikhathi esiningi. So kuhlala kwakhe endlini nami ngisakwazi ukusho ukuthi uma ngiphuma ebathroom phuma ugeza ngikwazi ukugqoka kahle kumele ngigqokele khona ebathroom nanani. So ngikhathazekile ngempela. Yo. Kodwa yena akaza enza into engasile noma akhombise ukuthi akathembekile uwena nje onolwazi lakho lokuthi ama stepfathers ajwayele ukwenza kanjani izingane nangayizali. Unakho ukungibuka ngaleyo ndlela kodwa njalo mangimchazela uma kube ngazi ukuthi mhlawumbe ngiyihaba noma mhlawumbe ngoba ngiyasaba noma kodwa wona kubi ngiyasaba ngempela. Yasenze njani? Manje uzoyenza njani because uma kuzofanele simbize abe khona ukuze siqhamuke nesolution. Awuna inkinga ukuthi uma mhlawumbe uzokubuka kanjani after umsebenzi lo. Uma kudala ngimtshela angilaleli so ngibone ngazi mhlawumbe ngakwazi ukungisiza because ngikhathele ngempela ngikhathele. Yo kuningi. Mina ngicabanga ukuthi zama ukusondeza umzali bafethu. Simuza ukuthi yena ngempela uyithathe eplan ndoda ihlala emgaqweni sizohlala. Mikade ihlala before and why ezothemba umuntu ongayizali ingane yakhe amhlalise nayo. Uyasebenza kodwa baba? No akasebenzi. So uma uyasebenza yena? Yes uma uyahamba. Hayi ngicela nimbize bafethu. Ngiyabonga.
Sengifuna ukuzwa ngayo intombo sike sihlale naye angichazele ukuthi yini emenza ukuthi athembe umuntu angamazi amshini ingane akuhamba emsebenzini. Yena lowo muntu engasabi. Okay, asimlande. Welcome back mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu oluthi inkinga zomndeni. I am Mlangeni Magasela. Ngokuthi usanda kuvulela umbukiso ngokukhulu ukuthobeka ngicela uthathe ithuba ngibingelele usisi oseduze kwami ngicabanga ukuthi uyena umzali. Uyena umama yangithi lo? Yeah, ma. Okay, sando sami sawubona njani? Sawubona dadewethu uPenile. Ngiyaphila. Yeah. Ucela nje ubingelele umbukeli we-Black Life TV and introduce yourself. Asanibonani babukeli ninjani kodwa? Ngi-right mina. Okay, igama lakho mami uba? Igama lami ngingunandipha ngokwakho uzwayo. Okay, sando sami. Ma undodakazi lo? Yep. Kunento afisa ukuthi ifike kuwena ma kodwa mecela ethi ukuthi sibe iphathi yale ngxoxo sizoba nayo. So cela ukuthi simvulele nje ithuba akwazi ukulichaza udaba mina ngizohlala ngithule nawe ulalele then we'll take it from there. Okay. Siyabonga. Ma, Yes. njengoba ngisengakutshela ngithi mina lo muntu omlethile la ekhaya angikwazi ukuthi ngihlale naye. Sengingakutshela kaningi futhi lento le. Isikhathi esiningi uhleze ezoba nalo kungibuka lokho uma ukuthi niphuzile. Ngihlola yami. Ma bengicela mina ukuthi kuwukuthi mhlawumbe ngithola indawo yenu ongcono ngoba angisazizwa kahle. Selokhu nihleli noyithule endlini. Mahleze ubone indabeni kuvezwe ingane ezidlengulo ama stepfathers. Nami angizizwe ngazi ukuthi mhlambe uabanye babo labo nabo mhlawumbe abacabanga kanjani lapho ke Sindo. Wena mawubuka umthoko umbuka njenge rapist. Lalela sisi umdala uno 18 years umungaka. Baqomile odanga bakho. Wena yini ungazifunela indoda vele? Mhlawumbe uhambe kubaba wakho. Kwakona lokho nje ukuzobukisa ngami uzongiveza kuma TV forward. Ma, awazi ngixoxele ngobaba. Angaze ngixoxele ukuthini? Ukuthi upha ngimazi naye. Wawukangibuza ukuthi uphi ubaba wakho. Mina njengoba ngisenegazi ngisashiselwa ngingajoli for wena. Awushelwa indawo emgaqweni. Hayibo. Ungangidakelwa wengane, yangidakelwa ngempela futhi. Ngale ibhadi lami no. Wesikhathi sami nje uzongibizela ukuthi umthoko ukubuka ngamanye amehlo noma uyamfuna mhlawumbe. Hayibo. Mzali. Hayibo. Hayi mzali. Angeke mzali Cha, wesisi iyangiphoxa lengane. Ayikwazi ukuthi indoda yami imbuka ngamanye amehlo. Kanjani lamehlo ambuka? Yabo kubuhlungu kanjani ukuphoxeka mina ngiphoxo wena. Hayi cha, ngeke bandla umdala ngabe umuntu ono 18 years. Kufanele ngabe useqomile. Akazibonele. Suggest wena ukuthi akaqome. Azongitshela endlini yami ukuthi angenzeni nomuntu wami. Uyayithanda kodwa lengane? Kabi kakhulu futhi kodwa nje lengane iyangicontrol ingimila. Ukucontrola mikuvezela ukuthi izizwa ingaphephile ekhaya. Ukuthi indoda yami imbuka ngamanye amehlo futhi. Manje imbuka kanjani? Chaza ukuthini? Ima indaba wena ungahlala mina ke sisingitshelo yena ukuthi angiqome bani angiyeke bani. Akashongo kanjalo uthe akangahlali la enhlala khona because indingane imenza akafuna umuzi wakhe. Wena yanqane kuyalapha ahlala khona indoda yakho. No. Kunani nomuntu waye wangampela? Ishadile. Hayi! Ishadile. Manje nami ngiyayidinga. Nami nginemizwa. Manje angisutshelwa uSlindo. Ngifuna ukunitshela nje public angenifihleli. Imbuka ngamanye amehlo. Hayi ngiyalingwa mina. Habe. Mana Chomi, wena uthana nomuntu oshadile. So uyamtshontsha manje wena ihomewrecker wena. Ngikuyona angikwazi ukujola nomuntu ongashadile. Ngizojolana nengane ezincane ezincane. Hayi Chomi, abekho labo bhuti abahlulo ukukhokhela amantombazane bangenamali. Ngiyathanda. Uthando. Alukho nje uthando njalo lenza ukuthi ukhohle nengane yakho kuba selfishike kodwa lokho. Ingane singaze ibe nenkinga. Ingane uyincelisa uyikhiphe ebeleni ibone ukuthi yenze njani. Indala kabi lengane. Hayibo. Mina kubingazongimpintsha. Indaba uthi indala ingane na 18. Amdala kabi umuntu ona 18. Dala kambi nje. Sekufanele ajole naye. Akajole. Ahamba ogibhida. Noma wenzeni it's up to yena. Wena unandaba. Ngicontrol mina endlini yami. Izalo wena uma wakho ngampela lo. Yebo, Wezwa kanjalo?
uyena. Certificate kubhalwe yena. Sanda sama sikhuluma iqiniso. Akuyona ingane yakho le. Ingane yami isikhulile phela manje sindala. Ayibona ukuthi yenze njani. Ayingaze uzongitshela ukuthi indoda yami imbuka ngamanye amehlo. Yena usube eyibukana indoda yami ngempela. Ngeke ngimbuze lokho. Ma, okay. Ngumnakwethu yini wani? Cha ma, uma bekuthiwa bengithi ke yake yazama ukungidlengula ukuze sukumela. Kona lokho nje ukuthi akanandaba nami ngakudlengula uyothi wena olale naye. Hawu. Mingamdlengula ngithi wena uzothi yona elale nayo esethusini. Umthoko wadlwengula umuntu. Umaze lapho umthoko senzana isikhathi singanani lo umthoko? 15 years. Hayi wena. Ngiyakutshela nje. Ube ingane lo bengazilutho. Unkosikazi? Unkosikazi? Unkosikazi umiyekile umthoko ngoba akasebenzi. Ngazixoxela mina umthoko. Are you desperate Shomi? Ngizothini Shomi? Hayi uthando. Alukho uthando indlala kulothando i-desperation. Hayi phela umthoko wakhe ayiwa manje usuyangifa umthoko ngathi na uyambona nje umthoko uthi unjani. Hawu. Mina umthoko angimfuna eduze kwengane anginandaba ukuthi umthanda kangakanani. Ayiphumeke oyibone ukuthi yenze njani ayihambe yoqasha. Izobathola abazoyibuka kahle. Hayi ngamehlo kamthoko. Ulahla igazi lakho for umuntu wesilisa oshadile walobola umunye umuntu. Angimlahli, ungizwa kahle sisi. Angimlahli. Uthini pho? Usekhulile naye uzoza azongivakashela azongibona akwazi ukukhululeka. Siqedile matric. Mama. Uma ungathola itoho uzongakwazi uyihlalela wedwa. Ayikho inkinga nje mangizobakela isimo esenzeka le ekhaya kuze ngisithande. Ya, fanele kuphephiswe wena. Yokusiza sisi ngempela futhi. Ngeke ngizwe ngawe mina. Anti ahlezi isho le njalo Angeze ngizwe ngawe Sindu. Kodwa le ekhaya. Never. Manje ngoba usebenza uphuma ekseni njalo uye emsebenzini umshiyana le ndoda la ukucabanga into uhlaba khona into engayenza kumina. Yini ibikade ingayenzanga kumina lezi uzoyiqedela kuwena? Intombi yakhe phela wena futhi exakekile elambile edinga umuntu wesilisa wena ufuna ukuzanelisa. Ngoba ngikutshela sisi ngithi umthoko waziwa yimina indoda yami. Ngeke imenze lutho. Kuyamazi nje. Uphela umthoko manje obasebenzi. Hawu, okwami phela lokho ukuthi ukephi. Ngiyamdinga nje mina manje. Angeke ukwazi ukumthola manje. Ubhizi kabi. Ubhizi wenzani? Ubhizi. Ubhizi kabi ngeke phela ngize ngikhuluma ama secret wasendlini yami. Ngenxa kaSilindo nje eyedwa. Yazi ngithandazelani? Ngithandazela unkosikazi wami Mthoko wamfuna zamthola amlandi wena. Amlande kumina. Sesobona ngaleso sikhathi. Ngiyathandaza. Naye lo ngizomkhombisa kuba ahamba aye kubaba wakhe. Muhlalele ensoko lesikhathi sebena 18 ngamkhombisa isando sami. Bengisafuna kakhulu nje abemdala. Usemdala ayithi usukubonile lokho. Kunokuthi umqomisa indaba ungamtshela ubaba ukuthi ukephi ukuze kubaba wakhe. Sengizomphelezela impela nje ngiyombeka emagcekeni. Bohlala ne-step mother khona ezoqaqeka la. Anginalutho ngcono i-step mother ngine-step father. I-step mother ngeke simenze lutho. I-step father somrape umntwana. Lutho njengoba ngikutshela ngithi waziwa yimini umthoko wami. Ngathi ungathola ubaba wakho sizozama ukusiza uthi athola ubaba wakhe uhlale umthoko bese lento umbukiso lo ufike kunkosikazi abantu ave beyithanda eBlack Life TV abuya azolana indoda yakhe fresh naye. Ayisobona khona sisi. Uhlale wedwa la uthi nje ngizithembile inkinga yami le. Uyawo nembokodo vele umuntu embokodo. Alutho i-secret yami nje kodwa nje try me wena Silindo. Ngizame sisi. Try me, I'm new. Yes. Ngizame. Carry on. Uya drink inchom. Drink in. Alcohol like into ene%. Into ene% izinto zami vele leso. Ngiyabona. Mengakunakile. Manje ushayile nikhona elincane. Lutho. Usehlele khona segazini. Ngiyayibona ke lo nto segazini. Ngine yanto lapha hlezi lila. Mufaka usuku eda vele bese kuyanyuka. Bese kuyanyuka. Bese ngiyamtshela ke umuntu ongibhedelayo njengalengane. Bese ingane inkosi yami ithulele ngoba ayikwazi ukuyikhulumela. Hawu, hayibo. Uqevuza kabi lokuba umazi. Hayi protect, hayi kodwa ingqovu izinto esile kunale yenziwe wena. Hawu ngeke azangiphathe mina. Kodwa kuyahlanyisana ukuthi amadoda abantu yabo lento ekhlanyisayo ukuthi umuntu akubona ukuphila. Buka ngiyacabanga ukuthi vele usempini yokuthi ufuna lo muntu ukumuwina. Uzuthatha ngisho umuntu ongasebenzi uzomenzani? Uzosebenza nje. Nini? Hawu, yabona nje manje ngoba behamba nalapha. Uhamba ngale kocingo. Hawu, uzosebenza umuntu wami.
Oh, ulinda amathuba mekuhamba ngomhla 30 June mezithi yena uthola Yes. Ahamba laba. Awu, Alila ntombazane. amabhasi aqoqa. uyinqothovu wena. Yebo. Yazi unethemba. Manje Alibulali. akamlobolanga yini unkosikazi wakhe? Babe awazi isitori sime kanjani? Ay, mamlobolanga nje kancane, lobele kancane. Wesilindo, uzokutholela usizo mina yeso. Uzohamba, uzoba safe ngekulala la ekhaya. Uma wakho uzolala nomthoko wakhe, bayiphuzele into abayiphuzayo. Ayidumele, uyaduma uma wakho Wesilindo, uyangizwa yini? Laziwe weekend kusasa. Oh, Inkohlelo othole singaki. yebo. Weekend kusasa. Abantu besifazane bayinkinga, yayiba kodwa uzinkinga. Hayi ngoba ngikhuluma amaqiniso nje wodwa. Ngiyakuzwa Ngiyakuzwa ngenkinga. Ngofela iqiniso nje phela ukuthi wena uphathwe uyithandela ingane. indoda. Asikhulume nasilunga kulungile. Ukuthi wena uyithandela indoda nje. Nengane ngiyayithanda. Kanjani manje? Kodwa engangigibeli la. Igibela kanjani ekhanda Ekhanda. ifuna protection from uma waye emaziya emazi ubabwayo akaze ukhulume ngobabwayo. Ithini ngehappiness yami? Awu. Ithini ngehappiness yami? What about my happiness? Ayitho mina manga namhlanje uvuke waphuza ungafa. Wena unxilile kwani ngoku? Tu kanti mntasi. Ngempela Tu mntasi. hayi chomi. Tu. Kodwa disturbed ke sikhuluma iqiniso. Fanele uthola usizo. Angithi ayibona leyo nto. Ngiyayibona bona Nkosi yami. Khona into Ngiyasaba. engekho. Sengisholo wena ke. Khona la engadonsi kahle khona mina ngokubona. Ngokudonsa esimeni saphakade. Yeah. Izinto ezikhulumayo uyabona nje une confident kodwa kwinto engekho o efile. Ngiyachazela Thomo. Ngidingani sithando sami? Ngocepheshe. Hayi rehab. Yini? Abantu abazokukhanselisha abakhulume nawe bezama ukuthola ukuthi yini wrong kuwena. Oh. Ukuthi ayekho umzali abantu besifazane sazi ngokuthi abantu nje abama natural. Yabo abantu abakwazi ukunaturisha izinto. Baphinde babe neinseka bayazuwela. And ukuthi ube nomuntu wesifazane ongasabi ukuthi ingane yakhe ingadluguleka. Sign of disturbance of mental issue le. Ngiyakuzwa. Angisho ukuthi uyahlanya. Yeah. Kodwa kunama symptoms. Khona le yanto wrong. Yabo ama signs athize akhombisa ukuthi khona usizo kufanele uthole. Singahleka ukuhleka mina ngifuna ukusiza. Hayi ngiyabonga. Ngizomsiza umntwana kodwa nawe ngiyafuna ukusiza Thomo. Welcome Thomo. Nawe izilanga Ngizivulile izandla anginankinga. Awu khona umuntu onqana ukufukamela ingane yakhe. Awu esenamabele. Ngeke. Awusafu. Hayi ngizoyifukamela yona. Menga zehlisa ifuna ukuhlisa mayikhuluma nami. Omehlala nomthoko na? Hayi phela umthoko na ngizokwenza njani? Okay, usho ukuthi asisethi uSilindo uyahlonipha namhlanje umthoko uzokwazi ukuphindela kwakhe. Angahamba oqasha ke. Kuhambe mina ngimvakashele ngibuye ngiqhubeke ngihlale noSilindo. Uzomfunela umqasho wena ozokhokhelwa phela naka akasebenza abakashada mhla 30 inyanga iyaqala. Ngimvakashele ke ngithatha isikhwama ke ngishiya uMadam ke ngibuye ngihlale naye. Ngithi mase ngidinga umthoko ihambe. Yazi khulu I-right. I-right Thomo yazozwa ayidubula ke senze manje akusafana. Yabona sengizilaphile. Angisadingi. Kodwa u-active ke Thomo sikhuluma iqiniso ke. Ngingathi bengiphuma la wenza into zakho. Lutho mndama. Ngikulandelela. I promise you. Unje uma wakho Silindo? Umthetho wakhe. Hlezi nje. Bebekuphuca umthoko ongelelanga uzenze njani? Hawu ke phela ke mabe ngiphucile bawo baba ngiphucile nami ngamphuca ngithi. Ukulindele lokho. Mina nginankinga vele akekho umuntu otholwe isingila ngithi sibadala. Kodwa lo oshadile ongiyamsaba, ngiyamnqenanqena ngisho ukuthini. Eyasabisa le nto. Le nto yomshado ihamba noNkulunkulu. So awukhuleki muthatha umuntu usebenza njalo. Uhlezi usemsebenzini awu-enjoy nje ukuthanda. Ngoba uyacabanga ukuthi wena ufuya umthoko manje fanele ngabe umthoko oprotector wena, oprovider wena. Kodwa ke manje sithanda sami mawuyindoda eshadile wena okwazi ukushiya umama wakwakho uhambe uyobheka omunye umuntu ngaphandle. Lo nto isuke ichaza ukuthini? Hawu mekuyindoda. Amadoda ahleze ilambele ekhululeka. Asoyidlalela asengekho serious. Mengaba mengaba nenkinga umthoko ngempela kumshubele uzophindela kwakhe ebuka. Ungibiza ungibuza ngiyacabanga ngisho ukucabanga. Hayi ngiyakwazi lokho. Awudanki Sikhokho. Ngiyakwazi Sikhokho. Hayi right ke wena. Akukuningi kusho ukuthi ngicathi nje lento leyo ukuthi mhlawumbe sesikise endaweni eziningi. Udinga nje ukuthi kancane kancane
ubuke lo kodwa ngiya-understanda futhi ukuthi mhlawumbe nami usena-18 nasekhaya nami makhula kusho njalo umuntu over 18 sefanele kuyimele kodwa kungabi indlela eronga angaphumi erishiwe umntana futhi akangafosi umzali wakhe ukuthi akahambe ojola ihlazo olelo hayi ngiyakuzwa ihlazo utshela ingane yakho ukuthi ayoqoma ngiyakuzwa sithando sami nanokuthi phela ingane uma ngabe ikhuluma nawe fanele ikhulume kahle ingavele nje wena ma ukuthi nokuthi nawe Silindo kanti awuhloniphe yini hlisa ivoice hawu manje njalo mangihlezi ngikhuluma naye kuzobe ukuthi angithathi serious ngale ndlela ethi njalo mangizokhuluma naye hlezi uzosicabangela ubhiya la kumele awuphuze ucikwe lo okay Nkosi yami cha sinaba uthunzo badinga ucwepheshe umzali phela na kodwa mina ngiyakuthanda yeso thandwa yimina kudala Silindo ngiyamthanda futhi naye futhi ngiyamthanda ukuthi ngicela simprotect aqale yena kuqala wena udinga usizo indaba kabhiya nabafana nomuntu wesilisa umdala nje siyabhora hayi ngiyakuzwa malapha ngiyabhora ngempela imnandi bukele Black Life TV mina ngicela uhambo lami laphela la at least ngiyazi ukuthi uSilindo uzothola usizo sizozama ukumprotect sibone ukuthi kuphi la ngahlala khona and simprovide ne counseling because ingane ukhula ngaphansi kwesimo esikanje uma inebhodlela elibrown and phezulu kwebhodlela akhombisa ukuthi akakuthandi yabo nje giving a spirit of rejection izomlandela lento le alebe cabanga ukuthi njalo ukureject umzali wakho kwenza ukuthi kube nzima kakhulu ukuthi urecover empilweni yabo wonke umuntu uhlezi uhlela ucuphile ukuthi because umuntu okuzala wakurejecta wakuchoose umunye umuntu over you uzohlezi nje ngisho na kwispace afana ngabe bakusona ubone ngathi asikufanele ngenxa yalesa spirit esakungena ngesikhathi ukukhuluma wakhe prioritize umthoko ukhona benebhodlela likaB so I think kubalekile ukuthi simzizo sisomncane ngecounseling after that ke sobona ukuthi kodwa kuzokwenzeka usiso safe uma ngala ngiyafisa ukuthi naye uyamthanda umthoko bafethi nizwele nami akukho engizokusho into enabathando wangingeni kakhulu futhi angithanda ukujudge abantu ngoba ithandela invoza yakhe akaboni ukuthi uphila kanjani nayo mina ngizozama ukuthi ngimsize counseling ngabona lezi zinto azenzayo zero mhlawumbe ocwephesha abantu abayifundelile lento bazokwazi ukuyenza kangcono manje magasela ngithanda ibhadi ngicela siphinde sibonane ku-episode elandelayo sengihambile bafowethu ningakhohlwa ukusubscribe ningakhohlwa ukulike niphinde nicommente futhi nibone ukuthi mhlawumbe ngingamsiza kanjani uSilindo bekhona indlela engamsiza ngayo singajabula kakhulu mengekho futhi nizwelana naye nobuhlungu adlula kubona siyabonga kakhulu Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona neziwasho sikhona isiwasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu wakhe athande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy